Hey yo guys, welcome to another exciting episode. Angisakufuni, Home Affairs indaba zasekhaya. The question still remains, who are we taking to breathe today? Ubani ogodukayo, ubani ofamba moyeni. Bafethu, if you have problems in your relationship that are unfixable, the only thing to do is to break up. Right on my show, come on my show, come break up with your partner, nihlukane, so that you can live freely, ukwazi nanokuthi uthole omunye umuntu mhlambe eningashare common goals. Uyazi Mzansi, ngiyenza le show ngoba ngiyanithanda. Akukhulumi mina but ikhuluma umlomo ongathethi imanga. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Simpiwe, do the right thing my brother. Take me to Brie. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand, mabuyo, bambolunyo, fast. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to Why the We back at it Mzansi, as you all know, indaba enjena, indaba edinga ukufakelwa ibuku. King Ginger, cream de la cream. I made sure that lokhu engikwenzayo ngizokwenzisisa abantu abahlukani. The only thing that will make me happy ukubona ama relationships abantu ephela. Ngoba abathandani the right way. But mawuthi nawe uyabona ukuthi kule relationship okuyona awukho mnandi, awumnandanga o akumnandanga ngathi amalekese awasekho. Run for your life. Baleka kum. I will help you. King Ginger, angisakufuni. It is over in English. Welcome to Home Affairs. Kazi today, who's going to pray? It's in Sunday, my sister. Akwazi ukusichazela ukuthi kwenzakalani. Sister, ngicela usondele. Ngothuki. Uyaphila? Right njani wena? Ngiyaphila, ngiyathusa sometimes ngiyazi. Yeah, ubani igama mama? Thabisa Maneli. Oh, Thabisa Maneli. Ukwenzani umjolo sister? Ngijolanyisa mfethu. Ngidikiwe, ngikhathele. Take us through it. Ufuna angisakufuni kusize ngani? Ukhona umuntu engifuna ukumlahla ipartner yami. Hayi akafebi. Uphansi phezulu. Amanage time. Ngolo nje azijwayele neHenneken nabangani bakhe. Angikwazi nothethe like ngilimele. Ngigcine sengenza into wrong. So ufila ngathi wena wrong lento yenzile. I right for mina. Kuye izoba wrong because ngisitholele ubambo lami. Ubabakhe. Babakhe. Unginika isikhathi sakhe. Uyangithanda. Unginike that thing kwamele anginike yona yena akandinikanga yena. So lo usangubhoy lo. Yo, Because akakwazanga. inkwenkwe yomtswana, kwenkwe yomtswana. Undidikile ndilapha. And are you aware next week? Abakukwaba bazolobola. Right. Ngiphila ngikhona ngi-right kulo mtswana lo. Akahambe neHenneken yakhe nanethomi zakhe. And uthanda nemoto zabantu njalo nje. Konta nayo yena liqolo nje akaqhubeke. Oh, akana nix. Akana liqolo konta nayo the right nguye. Ndiyamzama ngapha nangapha. And eyona type yami. Yeah, uthi uyamkhulisa. Akafuna ukukhula, akafuna ukukhula. Makahambe Friday, yozabuya Monday. Ediniwe nuka, eliyinto yonke le. So like ngi-right uyi. Ne? Ngi-right uyi. So libambo lwami ngi-right ubabakhe. Baba. So uke wazama ukukhuluma naye mhlawumbe umtshela ukuthi man sekunobabakhe, sekunobabakho lana, wena senjemele ushifte. Uke wazama ukukhuluma naye. Ngizamile ukukhuluma naye kuyafana. Manje deswa ngivele nganibiza ngathi ngicela ukuthi ngiyezeni vele ngihlambalazi because naye dale lokho ngihlambalaza. Thanda amantombazana khona into angayithandiyo. Ilanta yiyo. Okay. And iyabetha, yandibetha.
Uyandibetha. Hey, uzoba nenkinga ke ngoba nathi siyabetha. Ngiyabetha. Hayi siyabetha nathi. Awuzoba nenkinga ngoba lo bhuti lona ababetha abantu ababhinqileyo uyababetha na. Uyaphambana isafumana Heineken vele phambane more. Phambana neetshomi zakhe uthanda iitshomi akanamsebenzi ne-girlfriend yakhe. Akanamsebenzi ndiyazisola uba ndandifuna ntoni kuye. Ngiyazisola but manje sengirayithi. So awusamfuni? Angisamfuni. Okay. No sister, somehlise ebhasini. Simlethe la ukwazi ukumtshela ukuthi awusamfuni. Another thing, kunama options awutholana. Uma ukuthi njengoba uthi awusamfuni, singamnika thina 50 rand agibele agibele lapha entabeni. Aye eBree athola ama taxi abuyele eKatha. Or mhlawumbe singibuyisele nobabili futhi nje. Ndi right andifuni into endibanisa naye akahambe ngeteksi. Ndimfune emicangwane. Welcome uzwile mfethu. Swakahlaba itaxi lemfana. Ngicela ungisize kumehlise ebhasini la Kongwenya. Adilike nje. Adilike. Ngiyakuzwa sister. So lento ikwenzeni wena emotionally ingabe ukwazile ukuheala or right la ukhona awufikanga nemaskazi? Isikazi nazo apha emzimbeni nezilapha ebusweni nguye wandenza sona in front of abangani bakhe. And the worst part uba ngimlahle uvele wangitshitela nomngani wami. The worst part. Yazi laba batraphayo babuye babe nenhlanhla njalo. Uthi kanjani angazi? Mara uzaba strong. Akaqhubeke ngempilo yakhe. Nami sengikhubekile. La ngikhona ngihappy bafo angifuni uqamba amanga. Awusihlali naye nawo. Baba wami. Kamba kanjani ungahlala njani GP gangster. Salute. Kamba kanjani mfethu? Ngikrenda ngiyaphila people wami. No man out here man. Still no my sister lana. Uyasichazela the way enibambisene kamnandi ngakhona kwe relationship yenu. Another way nithandana kahle ngakhona, another way omhlonipha ngakhona. Wena ungathini uyithandayo my sister? Medium mostly. Yeah. Ngithanda yonke into ngayo. Uthanda yonke into. So usakuphethe kahle futhi. Ja, sometimes so rekreen. Le wena umjolo shap. Ja, ayeke go so tjha. Ako bua nnete ka gwashwa, iyo ntho e buang. Bua nnete ka gwashwa. Umphethe great. Ja, ke mo so rekreen. Wena uyitshwere grand. Ke mnati. Isho mnati. Wena ningithwafo tshware thingi. Oh, sure. Sister, ngicela umtshelele into omphathele yona. Anathatha kusobatla. Ngithotse umuntu anratang. Amfaka ufela nthola yeftu wena umfe yona usangifiyona. Next week ifela watla utolo bola kusawubatla. Ayila ntho kopanisa wena tsamaya di Heineken tsa hao, di cherry tsa hao, le bakgotsi ba hao, le vibe ya hao, le dikoloi tse tsa batho o di ratang o di kalamo sena koloi. O be skatana o fele wona mo a go batle. Etswa ka ya don't bua. Mo molomong ge. Di mo thethaye mo sikhola umnyeqang kwami. Hayi. Oh. Ngiyawujweza. Ngiyawujweza kusoba. Nona kusashapa. Wabeta noyana. Unjena ke wenza izinto alibali ba wenzini. Mawa sabuele na. Lina akuyarata ubua le wena ungithatha ungilahlelele that's why kibizise batho bathi khona ubua le. Andigama lele show fethi angisakufuni and fethu njengoba ekutshela uyakutshela. Basa indaba. Itsagala. Uketagalang. Ubua fela. Kanto na umoka ya ubone remo. Re mo ke re nna ke khapilela mo. Ya mona ge ke mo a go tseng teng ge. Ke interview ya gago. Nna mpotsa gore tla ko nthweng somos. O go boditse gore ke yena o tlileng go interview. Ke khapilene ke tlo mo supporta ke yona support. Asika wena phela no ikanna ke nna le malang singwena. Antwana umvithizitse it's fine akusabatla mo vaya Khathethi ke wena and we create papa gago. Yo babakhe unrata o mshumano nekusatsibo lirato liteng ka ntle ka kwa. Ngeke sikhuma amakamera sodlala la. Sicharge amabhethi sidumisa imoto. Tsamaya. Sivulile. Akiri wena o rata di nice time. Tsamaya Neheneke. Tsamaya. A o tsamele Friday o go ya o gutla Monday. O ngaphu. Ako botsa o tswa kae? A o bu di brother ha o tsamaya di brother ha o tswa di koloi tsa di brother ha. A o na le koloi rata di koloi tsa batho. A ke re nna ke na koloi di brother ka di tapa. O rata di brother ha o na le cherry ha o bankere. Eng? O rata di brother ha o na le cherry ha o bankere. Tshega ke feye. Tsamaya. Nna ke eng ka ntse? Nna ke eng? Ne ke le eng? O ba no se le past. Ne ke le eng?
Yeah. umediaka Nali. na ke o jwetsa go Batle go dumelana. Wa o jwetsa. ke o jwetsa e fela mo a re qeta o gaona mo o yang teng ke ya mo tselang teng and then next week o shapa bo healing it doesn't matter ke mang a ibatle wena eo e batle wena o no ntshitele ena ke mang mogotsi wa ka o no ntshitele Ono moja. le koloing ke na le di-video tsa teng le koloing bagotsi ba ga ba mpontshitse Yeah. bagotsi ba gago ke mang re mmitse ya isasebetsa ntho Ba stotu. a isasebetsa ntho vaya ntwana lo mahenekeng ya gago le bagotsi ba gago nna ke shasto o tla ba strong akubatli ka bua sonone wa bona ke bua sesuku nganela ngithethele sasekhaya andisakufuni iphelele apha le Uyawuzwile mfethu. nkebi ungayimo ngiyakhuluma ngaqala uzamenzani uzamenzani ukuthi uhlulekile wena Cabanga uzofika kuthathela ucherry aphinde akukhahlela. hayi uhlulekile yena ngimnekile ama-chance ayingaki the worst part engirongayo bengize ngimbhejela from esicathulweni ngimthengela until ekhaya ngikumoshile ke hamba uye phambili Yeah. La uzobachama khona. hayi vaya umtholile manje ungenzela yonke into ngenzela yonke kwalento athe uyangithatha ngibe umfazi wakhe she mean a lot kimi because sithe masihlangana mina nawe wathi ufuna ini ufuna ubone umfazi kanti wena bonanga umfazi ubone into nje kodwa uyabona ngitshela ngathi ngizokushada nini sase ulate cho ulo wamali Wena ukhula kancane. ushada ujahile ukhula lokuthesha uphela sibadala manje ungahamba ngempilo yakho nami ngihambe ngiyami akhonto esophinda sithethe yes ifunani ke leyo la le ifunani ke leyo la uyabona ukuthi uyasihlaza wena yazibona ukuthi uyasihlaza mina ngifitila wena iveza that's why bekubhejela ke ngithi uzokhulu ube short enough so kuyafana asiyeke le ntwana ucontinue ngempilo yakho nami continue ngiyapha la ngikhona angeke ngikwazi ukumlahla ubabakhe ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke mina ngifuna ubona ubabakhe uzomenzani udlale ngama-chance Ntwana, hayi ngiyela ntwana gore hayi ntwana hayi. just give up manje uyangidelelile just give up sebathi ngiyinto unento yonke umuntu wami yo cabanga nje ngithola umanikiniki kungena next nogunda ikhanda ufundiswe yimi itayile esikhona zogunda ikhanda manje ufunani ngithi mina soyangidelisa ake bengikuthanda ngithi bengikuthanda alusekho even ama-feelings wakho awasekho ngithi bangazama ngiyahluleka izobe ungitshela ukuthi uyangithanda bengipretenda Wenzela ukuthi uze. ukwazi ukuphuma uyobheka abanye abantu Hayi mfethu iphelile uthi. yekela umuntu uyangithanda angikuthandi wena uwomfo kusayo rata bangikhupha namehla andisakufuni yama nentanga zakho ngani hamba anamsebenzi naloo nto hamba nentanga zakho Hey. Sister nami uyangimangaza. Kanti umkhosi noma umntwana? mix yonke ndisitwana sesakhe seyimi lesi yabona wafumana indoda yomtswana yobageza aba bantu bathethela nokutya yonke into mara ukutya kuthengwa ndim Sondela mfowethu. Hayi vele ugive up awuthamba. hayi Give up indaba. ngivapelani ngoba lowo muntu wami Yazi uya kuphi manje? Manje uzwa lapha entabeni. Ngiyogivela ama-taxi ayi-free. From a-free uzothola i-taxi ezokuyisa eKathi lopho uthi nangikunika imali bamba. ngifuna imali yakhe ingwenayo impela Hayi asihambi nawe. Uma isitshaya safuna ukuhamba nawe. Ngcono sekugibeza iteksi. angifuni ukuhamba naye and I think lo muntu odlulayo umuntu wami yazi kumele ngihambe ngiye kuyo Uyomenzani then? Le bomvu ngathi ngaba bakhe. ngathi babakhe loya kumele sihlangane lokhuzana ethi sound thatha imali uhambe angeke wonthole nabantu abahamba ngalezi wo wena ubunani wena ubuna even emoto yami unayidrayive imoto yami kanti yobheka ama-chair wakho iwasha ubani leyo ayi doesn't matter washa ubani bengukuzama ntwana vaya Ntwana. nakhona vantu umncinci wona nami ndiyibona eba bendifuna ntoni emntaneni omncinci Thatha bamba imali. bengiphethe kahle phethe kahle mna ha Yayi wayudelela uma isisithuthi ngeke ajole nabantu abadriver lethi. akho nto unayo kwawena ulixolo akho nto unayo bona jona nentanga zami ngoba
yiwo labantu abamfanele. Yini? Mina ngifanele manje singithole Ufanele media mina. umuntu wami. Ufanele mina. Ngitshele mfethu athathe eyogibela. Ngikuthatha imali yokukhwela please kukude aphiya khona. Ukude. Mina ngiyahamba ngishaye ama-short left wami ngiyahamba yaphiya khona. Kuphela ubuye futhi belanda impahla Ndandile afanambisi. Hey welcome. Nange sefuna ukubuyela nathi emuva ngeke. Ayinayo imali siyakunika. Ngisaphi le mali? Uzogibela Ngibela itaxi awusahambi kaloku nathi. Awuzanga nathi. Hayibo. Hawu. Awangafonela impilo zakho futhi nalo mali ningamnika afonela impilo zakho uzomlanda. Leyo khiya zakho. For ini? Ngihambe Kuphelile kaloku nempahla ngeke ngizithathe zakho. Continue nazo ndikuzamile kufa. ngazi uzobuya manje. Angeke nibuye. Angithi ngiyatshela ukuthi next week baye ubabakhe uyeza uzolobola next week. Why uthakahambanga? Lo muntu angithanda. Angusamthanda. Lo muntu angithanda. Ngesisuthu sakho bakusawubatla abuthi. Uyageza, awuhluthi awoneli. Yeah. Ngisamuzwa ke manje mase ayakhuluma lezi. Sase la usifundanga yikhosi. Sathi imali mngana nami ko late manje. Bezofika late Thembisa. Ena ngafuna uphambana ngimelanga ngibabone manje yaphambana. Hayi funwe. Thatha imali kokuncane. Funwe. Mina ngithe le moto engibuye ngayo izongibuyisela la. Ubuyisele ngebhasi leli sikulande ngalo. Angeke Ngikulandile umuntu. Ngoba silanda yena kahle kahle and ekwantu behamba nawe. Walethe mina la ke. Angithi Manje ngingasafuni ukungibisela ekhaya. Awe mfethu kanti awufuni ukugoduka mfethu. Nizongigoduza. Ngicela ubuyisele lo50 ephaketheni uzowalka. Uzoma ngenyawo semnengi kaloku kodwa kanzima ngenyawo. Samningi. Soweto. Mangihamba nginyawo ngihamba naye. Awuhambi nami mina ngiyemnyaka kuma appointment wami nobabakhe. Cela simbalele sithi 3 Ngingibalela. 2 Ngingibalela. 1 kuphelile andisakufuni hamba nentanga zakho. Akambe hamba umurwalo kasitsuthu saheni umurwalo haye Sister, uyambo? akahambe Awasafuni. andisamfuni na Uyakufuna. andimfuni ndiqhibile uthetha andimfuni Why pho athi yona uzobuya athi mina ngithanda athi uyayazi le language oyikhuluma. bengijwayele ukwenza kanjalo mara manje Sure uthi uyabuya. I am done ngijwayele ukwenza kanjalo ngimdampe ngiphinde ngibuye ngimdampe phinde Manje yini etoshintsha kuloko? angifuni next ungiyangibetha lo muntu alala even nabangani bami wamele ngiloko ngibekezele entweni eyi-1 and inhlonipha akanayo Awuhambe mfethu awuhambe. Hawu. Welcome mnike lo 50 rand okungona gibele lo. Ayiyaphaquza. akuzaba strong ulamba nolambe njalo nje Sister. Njengoba semuhle kanje. yimi izandla lezi ezami ezobudala namhlanje yimi Ngeke sister. Welcome. Buya mfethu ufaka my step basini. Yeah sister. Welcome nangeza. Uzokuthatha kufaka ebhasini. ngiyabonga Yeah, Ngiyabonga. siphambise ekhaya before nje kuba late ne. ngiyabonga Yeah, kunankinga sister kuleka. Sodlule police station mawuthi ayifuni protection order siyenze. ngi-right Alright. hey Okay. uswakho umbone nje Alright sister. King Ginger cream de la cream. Twana sa king indlovu bafethu. It's bad. It's bad king. It's bananas. It's going crazy bafethu. Thank you so much Mzansi for making sure that you are tuning into this #1 channel and for making sure that you do the right thing. You tune to this channel. King Ginger TV bafethu. See you on the next one. Ngiyanithanda Mzansi. Nginithanda njengoba ningithanda. It's Baby King. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand, mabuyo, bampolunyo, cast. Welcome to Angisaku Funi. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. What made you go to inkinga usekhathele yesenge